that makes you happy. Intezo. Ngena-ke manje-ke endabeni yanamhlanje incwadi yahlupha ngapha bafethu ngapha ungapha ngakwa-right wami icon. Sesingena-ke endabeni-ke yanamhlanje ye-top 6. Siyazi-ke ukuthi sinabaculi abangenela i-competition. I-competition yethu yaqala nje i-event imenyezelwa, kodwa i-top 6 sayiqala ngomhla ka-13. Ngomhla ka-13 unumber 1 wethu kwakuyigcoka melisha umthandeni. Nakuba engene kamuva kwi-competition kodwa wakwazi ukuthi aphushe abe unumber 1. Ngesonto lesibili okwakungumhla ka-20 umthandeni futhi igcoka melisha waphindwa waba unumber 1. Kwazothi ngesonto ngomsombuluko wange-27 i-top 6 yethu yashintsha. Ukhuzani Ndlamlenze waba unumber 1. I-top 6 yethu yange-27 yashintsha kakhulu because ngikhumbula ukuthi ngabona kungena uthwasa lekhansela. Ibishintshe nje kakhulu i-top 6 yethu noma ngingeke ngisakwazi ukuyibiza yonke njengoba injalo on top of my head. Kodwa-ke eyanamhlanje ke i-top 6 yethu imi kanje. Ngizoqala ku-number 6 ngize ngiyoma ku-number 1. Engizoqala ngaye u-number 6 akuyena u-number 1. Ungaze uthi ngiqale ngomuntu bese kuthiwa ngithe u-number 1. Engizoqala ngaye u-number 6. Kodwa ngingaqinisekisa i-competition yethu bafethu isi-tight ngale ndlela yokuthi kule top 6 engizoyibiza namhlanje ngeke ayixoxa lento nezinduna before singene la noma ngakubona ngingamention ngamagama. Kunabantu kule top 6 namhlanje abashiyana ngamavoti amabili 1 2 not 200 1 2. Abantu abashiyana ngamavoti amabili kule top 6. Unumber 7 ongavela beno number 6 bashiyana ngethikithi elilodwa. Unumber 6 unamavoti aqala ngenamba ethile egcine ngo42 ngo43, bese kuthi number 7 unamathikithi aqala ngenamba ethile egcine ngo42. That's how close competition is now, yabo. So enye into ngiyazi ukuthi amanye amaqembu athi azokwazi ukuthi athenga amathikithi mase kusondela. Mhlambe nje kulabo abafihla induku emqubeni ingasala izibole emqubeni bangayifihla izibole amathikithi esephelile, yabo. So ngendlela i-competition ehamba ngayo, ngendlela amathikithi abantu abawathenga ngayo, kungenzeka wena othi nizowathenga ngasekugcineni amathikithi ngelanga nithi niwathenga nje nifice sekusela u-half mhlambe wala wena nithi niyawafuna, yabona. Kuyobeke lapho-ke ingasekho into engenziwa uma ukuthi nje i-stadium sesi-sold out, kuyobe sekukuthi-ke kuphelile kanjalo. Right, asingeneke la kwi-top 6 yanamhlanje. Number 6 wanamhlanje ngingathi insuku namhlanje u3 ne? Yeah, unumber 6 wange-3 April kuyikhuphuka nezakho kwi-top 6 ezechala. Number 5 ithwasa lekhansela. Number 4 amageza amahle. Number 3 amavikela mbuso. Number 2 igcoka melisha umthandeni. Number 1 ukhuzani Ndlamlenze. I-top 6 yethu namhlanje ke imi kanjalo. Khona kumbuzo uthi luphi la indlela. So i-top 6 yethu yanamhlanje imi kanjalo. Ngicela ukuthi siphinde sihlangane futhi sesenza i-top 6 yangomsombuluko olandelayo. Okunye nokunye bafethu uma ngabe ukuthi umuntu kunento afuna ukuyisho regarding umcimbi noma kune complaint afuna ukuyenza aqala bezithikithi lakhe kuqala uma ukuthi ufuna ukcomplainela ubani akekho kwi-top 6. Inhlamba nje ayihambe nethikithi bafethu, inhlamba ihambe nethikithi layo, inhlamba ihambe nethikithi layo bafethu. Nebona into engishoyo. So kodwa ke siyabonga kakhulu sizolokhu siwenza ama updates. Sizonje masiqeda la bese ke sikwazi ukuthi sifake i-poster ye-top 6 nizoyibona izobe isine logo ehambisana nabaxhasi bomcimbi noma nabangani bethu abasha umasipala weTheku kanye no Omega. Siyabonga kakhulu. Bye.